nalezi zinto lezi ey'yikizela kona ozenzile lokhu kuyibhala kwakho lamathathu wabhalile yithi ake ngibuze ngempela uzoyigqoka ingubo emhlophe nalezi zinto are you ready thini uhambe nalento ukulungela ukuhamba nalezi zinto ozenzile ngalo mzimba wakho ukulungela ukuma nawo phambi kwehlazo kwahlulelwa ndalo enkanyezi ukusa ayike imibuzo nje nawo sihlangabeze ubaba sikuhlangabeze bamsibande hamba lo bamsibande walapha na eRichards Bay indodana kakhulu sibande osasandulela ukekhaya indodana yakhe ke sihamba nayo ke uzosichazela ukuthi uthini uNkulunkulu ngokuyibhala ngokuzenza amathathuna asikuhlangabeze baba are you ready now uzogqoka ingobe emhlophe nalamathathu wakho na ithuba elihle namhlanje kuseni ukuthi uzama ukuthi wenze njani zama ngempela ukuthi wenze njani ngawo uma ukuthi ufuna ukuhamba namhlanje kuseni uJesu engasiza
Asikubingelele baMsibande emsakazweni iRadio Khozi baba. Ngiyabingelela mama uMthetho kaMajola, ngibingelele ibhodi lonke leKhwezi, abaphathi, ngibingelele abalaleli ekhaya, ngingakhohlwa befundisi abahlala behambisana nawe mama uMthetho egameni leNkosi yethu Jesu. Baba kuyintokozo enkulu ukuthi sibe kanye nawe la emsakazweni iRadio Khozi ngaphansi kwenkosi lapho sithi sivuselela khona ithemba baba. Baba namhlanje nje sithe ake sibuke isihloko lapho sithi lithini iBhayibheli ngokuzibhala ukuzenza ama-tattoo baba. Okay, ngiyezwa mama uMthetho isihloko esihle kakhulu futhi esijulile engikholwa ukuthi sizosiza abaningi uma bezositshele kanje indlebe egameni lenkosi. Masifundiswe kuLeviticus chapter 19 verse 28 ubeka kucace uthi anekuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, ningazilobi amabala, nginguJehova. Angiphinde, anekuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, ningazilobi amabala, nginguJehova. Omunye angathi-ke akukho ukuthi thathula lithi ningazilobi amabala. Mhlambe-ke ngithinte ihumusho lesingisi lithi, do not cut your bodies for the dead or put tattoo marks on yourselves, I am the Lord. Kusho ukuthi-ke ama-tattoo angena lapho ukuziloba amabala babezama igama elizochaza i-tattoo. uNkulunkulu akafuni sizilobe amabala emzimbeni wethu. Mhlambe sicaciseke kancane njengoba uthi lithini iBhayibheli. Ukhona lento engifisa siyazi ukuthi umphefumulo uhlala egazini. Umphefumulo uhlala egazini. Mawubheka incwadi izwi lenkosi uGenesis 9 verse 4 no 5 uthi kepha inyama okukuyo umphefumulo wayo okungukuthi igazi layo anikuyidla. Verse 5 kodwa eleni igazi okukulo umphefumulo wenu ngiyakulibiza, kuzo zonke izilwane ngiyakulibiza, nakubo bonke abantu ngiyakubiza umphefumulo wabo owomunye esandleni somunye. Lento uma uyilalela-ke lelizwi lichaza ngokusobala ukuthi umphefumulo uhlala egazini. Uthi-ke uNkulunkulu uyobiza igazi okungukuthi uyobiza umphefumulo ngoba umphefumulo uhlala egazini. Manje-ke uma umuntu eziloba amabala noma umuntu ezigcaba uchitha igazi, ukhipha igazi okungukuthi ukhipha ingxenye yomphefumulo. Mayikhipha-ke ingxenye yomphefumulo uyawuthatha lo mphefumulo ushadisa namadimoni noma nemimoya. Njengoba nje sikhuluma esikujwayele ukugcaba, uma umuntu egcaba uthatha i-razor athi ukusika babemgcaba umuntu malingaphuma igazi bayiqinisa i-razor bayiphinde ngoba bafuna kuphuma igazi bese behlikisa umuthi. Bathi-ke mabehlikisa umuthi bona ngokwabo bafaka-ke lo muthi noma bakufake inyamazane noma bakufake iy'lwane bakubiza noma yini abayithandayo, kodwa ngokolimi lukamoya lokukholwa bakufaka amadimoni, bashadisa umphefumulo wakho namadimoni ngoba kusetshenziswe igazi. Kanjalo-ke lokhu ne-tattoo ikhipha igazi. Akafuni uNkulunkulu umuntu enze i-tattoo azilobe amabala ngoba ngokwenze njalo usushadise umphefumulo wakho nomkhathi. Une-code noma unegama obizwa ngalo emkhathini ngenxa yokuthi une-tattoo. NoLeviticus 17 verse 11 uthi umphefumulo womzimba usegazini. Athi verse 14 wakho uLeviticus 17 ngokuba umphefumulo wenyama yonke igazi layo lihlangene nomphefumulo wayo. Yonke inyama, yinja, inkomo noma yini, umphefumulo nje wento ephilayo uhlala egazini mama uMthetho. Siyakuzwa baba. Lelo nkanyiso sisekuyona-ke njalo inkanyiso yokusa iRadio Khozi sithola 90.5 no-107.7 FM. Uhlaselelo noNhlanhla uFortunate u-42 kaMajola Mthetho angihambi ngedwa kodwa nokungihamba nobaba ubaba uMsibande laphana-ke eRichards Bay. Baba nakho-ke kubonakala nje kuyisitayela ukwenza ama-tattoo. Engabe buyini ubungozi bokuthi ngihalela izinto ezenziwa abantu emhlabeni? Buyini ubungozi engiyathola ngigaxela kubona? Ya, ingozi inkulu kakhulu kodwa mhlambe ake sichaze futhi sigxile khona sizoyizwa siyibone. Yebo kunobungozi. USathane
ukwenze kwaba isitayela ngoba kakhulu kwenziwa ama-celebrities noma laba abantu abadumile umphakathi obonela kubo njengabaculi abadlali bemidlalo ehlukene ngaba ibhola noma irugby noma yini abalingisayo ama-actors la kumafilimu noma kuma-soapie nezinto ey'njalo so laba abantu abadumile ibona kakhulu abenza lento bese umphakathi uyabonela iningi-ke lalaba bantu bathengise imiphefumulo yabo kule nhlangano kuthiwa Illuminati abantu abakwazi njengoba sikhuluma ukuthi ubuze ukuthi kuyini ubungozi bokubonela wenza into ongayazi yenziwe yini laba bantu banikele imiphefumulo yabo kwi-Illuminati. Illuminati inhlangano yomkhathi inhlangano yomkhathi ehambisana noSathane. Le nhlangano yomkhathi umuntu esenikela umphefumulo wakhe kuyona wenza isivumelwano phela isivumelwano senziwa ngegazi isivumelwano simasenziwe ngegazi kuthiwa i-blood covenant isivumelwano segazi ngisho noJesu uqobo lwakhe uyayichaza lento kahle kuMathewu 26 masibheka uverse 28 kaMathewu 26 kwakudliwa isidlo senkosi uthi uJesu noma ngiqale uverse 27 wayesethi abathi sitha wabonga wabanika wathi phuzani nonke kuso verse 28 ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono uthi lesi sidlo lesiyigazi lakhe lesivumelwano so igazi ngaso sonke isikhathi lapho lisetshenziswa khona kunesivumelwano esisuke senziwa manje-ke kuya ngokuthi-ke wena unesivumelwano nobani umizwi lithi ungazilobi amabala ungawenza ama-tattoo wena uphikisana nalo wenza isivumelwano nomkhathi unekhodi yasemkhathini uthi uma ethi uJesu lokhu kuyigazi lami isivumelwano ethulwa ngenxabani inkukhu ukuthethelela kwezono elikaJesu igazi lisisiza ukuthi sithethelelwe izono umbuzo omkhulu-ke leli lakho-ke wena olikhiphayo uphambana nezwi wenza isivumelwano nobani na phela khumbula sathengwa thina ngegazi isachaza nje ukuthi umsebenzi wegazi igazi ngaso sonke isikhathi lakhe isivumelwano njengoba sithengwe ngegazi-ke mawubheka izwi lenkosi abaseKorinte bokuqala laphaya uchapter 6 uyichaza kahle lento mhlawumbe ngiqale nje kuverse 18 othi balekelana ukufebe zonke izono azenza umuntu zingaphandle komzimba kepha wenza ukufebe wona owakhe umzimba kepha anazi yini verse 19 ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okuyimina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisiba benu na verse 20 ngokuba nathengwa ngenani elikhulu ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu sathengwa ngegazi igazi lakhe isivumelwano ukuchitheka kwegazi likaJesu kwakukuthenga thina manje-ke kubungozi-ke ukuthatha igazi lakho ujoyine Illuminati ungaboni ujoyine umkhathi ungaboni ngoba usunikelile umphefumulo wakho phela ukuchitheka kwegazi kwakha ithemba ngiyazi mhlawumbe kuzojula lokho engikushoyo ukuchitheka kwegazi kwakha ithemba uPetro umpostoli incwadi yakhe yokuqala ibeka kahle lento uverse 18 nokuqala ku-18 uthi nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu ngelesingisike ukuhlengwa lithi anithengwanga nazi ukuthi anithengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngowoyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide kodwa ngegazi elinqabileyo sithengwe ngegazi elinqabileyo likaKristu kungade lewundla elingenaqala elingenabani owaziwa phakade izwe lingakasekelwa kepha wabonakaliswa ngesikhathi sokugcina ngenxa yenu enikholwa uNkulunkulu ngayo wamvusa abafileyo nowamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu igazi lenza ukukholwa kube nethemba so manje uma umuntu ehlaba imbuzi ehlabela abangasekho lelo gazi sekuchithekile lakhe ithemba phakathi komuntu nalento ayithembayo njengoba nathi uJesu wachitha igazi wakha ithemba phakathi kwethu noNkulunkulu igazi ngaso sonke isikhathi lakhe ithemba umbuzo uthi likabanike elichithekayo makuchitheke lakho wakhe ithemba
lokuthembela kusathane lokuthembela emkhathini bakunika ikhodi uyakhontrolwa kunezinto zenza ungazazi ungaziqondi kanti ngegazi uJesu wasithenga lapha kwisambulo 5:9 uJesu wahlatshwa yabona ukuchitheka kwegazi lokho mama umthetho uJesu wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakhe abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe wabenza baba ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu sithengwe ngegazi ngesikhathi uJesu ehlatshwa wasenza saba umbuso kaNkulunkulu kanti kuHebheru 9:12 ithi wangena kanye kuphela endaweni engcwele kungenagazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe esizuzele ukukhululwa kwaphakade igazi likaJesu lisizuzele ukukhululwa manje mawuchithela kho kugcatshwa noma wenza amathathu wenzani ngamanye amagama usunophawu luka 666 ocashile akuwona 666 kodwa ucashile 666 ngoba usuthengise ngomphefumulo wakho uma sesifika isikhathi sika 666 ngeke ube namandla okunqaba ukuzishaya uphawu 666 ngoba vele unethathu wena ithathu nje isho u666 kodwa ucashile ongawuboni kuyingozi enkulu ngoba udayise ngomphefumulo wakho ungaboni ngiyabonga mama umthetho siyakuzwa baba manje nakho-ke baba sengiyilungisileke indaba yokuthi ngenza amathathu mhlawumbe sengikhanyiselekile bese ngiyake ngiyoxolisa kuyena uNkulunkulu ngawo amathathu kufanele mhlawumbe makushunyayelwa njalo nje ngizwe ngi-guilty ngizwe icala nje ngizwe unembezi wami nje ungilahla ngawo amathathu na baba yebo uzolizwa icala ngoba ithathu isekhona kuwena uma sibukizwe iZakha 28:13 uthi ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelela kepha ozivumayo azishiye uyothola umusa uma usuzivumile lesi sono samathathu walungisa ngamathathu akho asuse phela emzimbeni vele uma ungawasusile kuzoba inkinga ake ngilinganise nje ngami nakho ngingumfundisi ngishumayele enkonzweni ethize noma eholweni elithize langakini mangiqeda liyashisa ilanga ikhipha ibhantshi mangikhipha ibhantshi kanti ingalo zaba ukuthi bandedela amathathu khona ithemba umuntu angaphinda abe nalo cha manje-ke vele makushunyayelwa ngawo uzokudla unembeza noma uthi uzivumela isono ngoba awusisusile awuhlukene naso ayasuswa amathathu ukuze unembeza ungakulahli kufuneka nje wasusa impela uhlukane nawo noma umthetho ngalo inkanyezi yokusa uyayizwela njalo sekuyona-ke njalo inkanyezi yokusa iRadio Khwezi kanti uhlaseleke noNhlanhla uForthuka Majola Mthethwa lelo inkanyezi yokusa ngicela ukuthi ngasuki la zinoju baba omunye umbuzo enginawo uthi nakho-ke angenzile mhlawumbe amathathu anzima inyoka noma asabekayo cha ngibhale nje ivesi ngibhale nje izwi lenkosi ngathi nje uJehova muhle uyinqaba ngosuku lokuhlupheka ngabe nalokho mhlawumbe akukho right mhlawumbe baba hayi akusoze kube right ngoba uphambene nezwi likaNkulunkulu noma ithathu yakho uyiduduza ukuthi ayimbi noma ubhale igama lakho noma ubhale ivesi isono ngoba izwi lenkosi lithi ungayenzi wena usudayisile umphefumulo wakho kwiluminathi ngokwenza into uNkulunkulu angayifuni so asikidinga ukushobise ivesi kufana nani ake ngithi ungaphenduka yini wena ushunyayezwa umuntu ophuzile ngoba nakho mhlawumbe unamavesi engqondweni mhlawumbe umuntu owashayeka endleleni washayeka wawa ulapha kwithaveni yakhe uyaphuza uhlezi usedakiwe awaqeqebula amavesi akushumayeze ungaphenduka cha manje kunjalo-ke nomuntu obhala ivesi elibhala ngethathu emzimbeni wakhe wenza into uNkulunkulu angayifuni uthi uNkulunkulu singazilobisi akanandaba ukuthi ubhaleni yingakho-ke amaKristu ezohlupheka ashayeke ngoba amanye azabhala iphambano kanti kucashile u666 lowo uphawu lomphika uKristu ngenxa yokuthi ubhale into ayiphikisana noKristu ayifunayo ungumphika uKristu noma bethu ucabanga ukuthi ubhale into enhle kangakanani kodwa usebenzise indlela akangayifuni yokuveza uvo noma umbono wakho mama umthetho hayi siyakuzwa
ngiyakuzwa baba. Hayi vele inkanyezo siyona kanjani inkanyezo yokusa eRadio Khwezi sithola 90.5 no 107.7 FM. Uhlaseleke noNhlanhla uvothuka majola mthetho ngihambi ngedwa ke kona lokho ngihamba ke nobaba uNsibande lapha na ke eRichards Bay. Baba omunye umbuzo enginawo uthi thina ke esikholwayo thina sisenkonzweni ke nakho ke sekufika umuntu nje obhala ama-tattoo kufanele nje mhlawumbe simbuke phela simnyokoloze simbuke kampela sibehlulele size sishintshe intshumayelo mhlawumbe phela khona izinkulu kade libeke bese ushumela ngalo bese sithi asikwazi phela ukushiya umuntu enamathathu kanje sishintshe intshumayelo sivele singene kuya mathathu kufanele mhlawumbe senze njalo baba fanele siyamlimaza manje lo muntu naye wafelwa inkosi uJesu kufanele simnikeze uthando ukuze phela sikwazi ukumzuza akufanele sithole sesishumayela ngaye kanti uyedwa mbize nje uhlale naye uxoxe naye umbonise uvule izwi kwabe kumnandi ukubonisana ngezwi iyahlupha lento yokukhuluma into emoyeni ngoba umuntu angazi ukuthi umthetho webandla akubona umthetho webandla into yamathathu izwi likaNkulunkulu hlala kahle naye noma ungumzalwane noma ungumholi webandla asikwazi ukushumayela ngaye ngoba phela kufanele senze izwi uthi ekaJakobe chapter 5 verse 19 no 20 lithi bazalwane bami uma omunye kini eduke eqinisweni omunye ambuyise yazini ukuthi ubuyisile isoni edukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izono eziningi imfihlakalo le abantu abaningi abangayazi ukuthi uma uletha isoni kuNkulunkulu kunezono zakho ezifihlekelwayo ngendlela esinezono eziningi ngayo ithi iBhayibheli lithi othakana sona yazikhohlisa ngilinganise kanje ngithi mina unyaka unezinsuku ezingu-365 izinsuku enyakeni uma-ke sona ngokukhuluma ngokwenza nangokucabanga kusho ukuthi unyaka nonyaka ungakakholwa unezona ezingengaphansi ka-365 umuntu nje engakakholwa unezona ezingengaphansi ka-365 ngonyaka owodwa balaka iminyaka ungakholwa uyimultiply ngo-365 zingakanani lezo zona imwaka kusho ukuthi 1,000 ngakho uma ubuyisa umqondo nosake wavuma izono usake wavuma 1,000 ezono angikholwa ukuthi kunjalo lokho-ke kusinika ukuthi sazi ukuthi ngokulanda abazalwa ngokulanda izono uziletha kuNkulunkulu noma ushumayelile noma uthe umuntu awuze enkonzweni nje ukuzosivakashela abese fike ephenduka uthi uJakobe 5 verse 19 no 20 bazalwane bami uma omunye kini eduke eqinisweni omunye ambuyise yazini ukuthi ubuyisile isoni edukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakho ekufeni usibekele izono eziningi so kusho ukuthi nezono zakhe ezithize uNkulunkulu azozisibekela usinde umphefumulo wakho ngoba wena wenza umsebenzi wombhangeli noma ungashumayelanga ubiza abantu baletha kuJesu manje-ke uma-ke umuntu efike nethathu enkonzweni asikwazi ukumbandlulula asikwazi ukungamnika uthando asimazi ufikela kwenzekeni kanti vele kusangenzeka ukuthi ufike la vele njengoba ejoyina umkhathi idevil esipho uzosishaya thina simnika uthando simkhulekele sishayele umoya okuyena asale ewuye bese yasindiswa amukela uJesu alungisa indlela yakhe angene ekhaya ezulwini ngoba mase simbalekela noma simcwasa akukuhle lokho ufelwe naye inkosi uJesu njengathi ngithanda elinye izwi-ke ukucacisa nje lapha ekaJuda chapter 1 ngoba kana chapter verse 22 no 23 noma 23 kuphela uthi nibasindise ngokubahlwithwa emlilweni kepha abanye nibahawukele ngokwesaba nizonde nengubeni ngey'nyama so abantu abangakholwa labo noma abantu abangabazayo lithi izwi lenkosi sibasindise ngokungathi uhlwithe emlilweni yabona into mayiwe lemlilweni ifuna ukusha uyibambe uyihlwithe ugade nokuthi la ungashi aze athi sizonde nengubeni ngenyama yabo yilo lolu hlobo lwabantu kusho ukuthi ngamagama qhwasha thandaza ngoba mhlambe uzozihlanganise naye nje kanti uthunyiwe uzoshaya ibandla njengoba vele namathathu kodwa hayi kusimcwasa asimnika uthando sibe sikhuleka simhlwithe emlilweni ngegama likaJesu uNkulunkulu uzokuzivuza izono zakhe eziningi zizosithekelwa umphefumulo wakho
usinde ekufeni mama uMthetho. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho baba. Inkosi kubusise baba nala nomndeni wakho baba. Ngibonga kakhulu mama uMthetho. Ngicabanga ukuthi khona okuncane mhlambe esinakhetha okusalayo emagameni ami okuphetha. Yebo baba. Uzothi omunye ngisizakala kanjani? Kanti ngoba nakho sekuze kwabuye kwathiwa angiyisusi ithathuke. Ngicabanga uma ngivuma isono kwanele. Okay, asiqale lapho. Vele kufanele kusivuma isono njengoba esho kaJakobe 5 ube 16 ethi ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Mawusuzivumileke isono umuntu olungileyo umkhuleko wakhe unamandla nomenyekwini kaNkulunkulu. Kufanele ke manje inceku kaNkulunkulu ngiyajabula ngoba zilalele. Ngoba lo muntu ujoyina umkhathi kufanele mawusumkhulekela ushisa ikhodi emkhathini number 1. Uphinde ushisa igama lakhe lasemkhathini ngoba wazi ukuthi kuphi okusetshenziswayo. Kwabanye umkhathi umqamba igama kanti kwamanye umqamba ikhodi abe nekhodi. So mawukhuleka shisa ikhodi ngegama likaJesu. Zonke izinto sizenza ngokukholwa sihambe ngokubona. Phinde ushisa igama lakhe lasemkhathini. Okugcina-ke bese ukhuleka ukuthi ngegama likaJesu ngiyawageza lawa amathathu. Ngegama likaJesu mawukuthi ucabile ngiyazigeza lezi inhlanga. Mawusuqedileke ngitshele ahambe ayosusa ithathu yakhe. La ifaka khona bazomtshela ukuthi isuswa kanjani. Noma-ke abanye sebeyazi khona lento kuthiwa uGoogle. Mawugugulisha ungena kuGoogle uthi how to remove a tattoo. Kunezinto eziningi ezilaphaya, okunye kuyadula, okunye kucheap, kodwa ayasuka amathathu. Okunye kuyinto ofuna kuyigcoba uyiphindelela uyigcoba ugeza mhlawumbe izothatha isikhashanyana esithize igcine isukile ithathu. Ngoba njengoba ngilenga ngifile nje ngiwubaba uNsibande ungathini sengishumayele ngaqeda uma ngikhiphe ibhanti kugcwele amathathu engalweni. Manje kuthiwa khona enye inkonzo nje elandelayo esazongena kuyakho umuntu ongazongena lapha. Hawu kanti ibhebe lesibhale. So kubiza ukuthi-ke uma unethathu ya kumntwana kaNkulunkulu usivuma isono sakho noma esokugcaba usivuma isono sakho noma singakhulumile ngokugcaba kodwa kuyafana lezi zinto. Bese umntwana kaNkulunkulu ayishise ikhodi ngoba unekhodi aphinde ashise igama ubizwa ngale emkhathini abese negazi likaJesu ageze le thathu kwelikamoya ageze lezi inhlanga kwelikamoya. Inhlanga-ke kusukungekho zokwenza kazisuki ndawo vele ngendlela ebhejuzwe ngayo kodwa ithathu ayikho enye indlela kufuneka uhambe uyisuse. Ngibonga kakhulu mama uMthetho. Ngibonga indlela ekubalaleli ukuthi balalele. uNkulunkulu anibusise ezindaweni zonke. Isifo lesi sisithandaze ngoba ey'ngane zethu zithola amathathu. Abanye baze babhala amathathu ezindaweni ezibucayi zangasese. Abanye babhala amagama abantu abathandana nabo. Usejoyina umkhathi umuntu udayisa umphefumulo wakhe kwi-Illuminati. Mase kufika u-666 ngeke anqabe ngisho ebona azi ngoba vele une-666 oqashile emzimbeni wakhe. Ngiyabonga uNkulunkulu angibusise. Sibonga kakhulu baba. Asibonga kakhulu kuyena-ke ubaba uNsibande. Bungathini vele nkanyezikusa. Bungathini. Hayi iy'ncingo zami lapha. Hayi iy'ncingo zami. Ukhona la sobona bungathini. Haleluya mama wethu Mthethwa. Amen baba.